Ngiyabingelela abazalwane bonke emhlabeni wonke egameni lika Jesu Kristu ababukela lenkonzo nababukela le channel egameni lenkosi. Ngibingelele kakhulu ebandleni, ngibingelele iBishop uDlamini, ngibingelele umfundisi uDlamini, uPastor Z, ngibingelele nomama uZ Dlamini egameni lika Jesu, ileadership yonke. Ngiyababingelela nabantwana bakaNkulunkulu bonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha eligcwele amandla. Ekseni kuyisonto sisazokhonza uNkulunkulu, silalele umyalezo wakhe ukuthi ufisa ukuthini namhlanje empilweni zethu. Nginaso isiqiniseko sokuthi ikhona into afisa ukuyisho kimi kanye nawe ukuze impilo zethu ziqhubekele phambili, ukuze nobekade engasenalo ithemba lokuqhubeka nokuphila alizwe ithemba libuya, ukuze nobekade enamadolo axigayo ngenxa yezimo ezimshayile nahlangabezane nazo. Ngithanda ukuqinisekisa namhlanje ekseni ukuthi uNkulunkulu ukhona esimweni sakho, uNkulunkulu ukhona empilweni yakho, uNkulunkulu uyakuthanda. uJesu weze labona bonke, ingakho ethezweni lakhe wozani kimi nina nonke enikhathele nenisindwayo, mina ngiza kuniphumuza. Uthi bekani kimi ijoka lami phezu kwenu ngokuba mina ngimnene ngithobile ngenhliziyo, khona niyakufumana impumuzo. Ngakho ke bazalwane, sizoya ezwini likaNkulunkulu ngokukhulu ukuphuthuma. Silithola laphaya encwadini yamaHubo uchapter 34 egameni lika Jesu. Ngizocela ukuqala ke ngifunde. Amen. Isihloko sithi ukubonga umusa kaNkulunkulu. Bese lithi laphaya kuverse 19, amaHubo 34 verse 19, uthi ziningi izinhlupheko zolungileyo, kepha uJehova uyamkhulula kuzo zonke. Verse 20, uyawagcina onke amathambo akhe, alaphulwa nelilodwa kuwo. Ngicela sivale amehlo. Baba wethu ongcwele nonguyise wenkosi yethu Jesu Kristu, wena wedwa uyidwala lensindiso yethu, wena wedwa uNkulunkulu ombuso wakhe ungadluli futhi ungazanyazanyiswa. uNkulunkulu wethu ongcwele, siphambi kwakhe ekseni Baba wethu onamandla ukuzokukhonza nokuzokulalela. uNkulunkulu onikeza ithemba, Baba wethu onamandla onke, uNkulunkulu ovula indlela la ingekho khona, ngoba uNkulunkulu ongcwele wena wake waveza amanzi edwaleni. Baba wethu ongcwele, ibandla lakho lakwa-Israyeli lihamba lisehlane. uNkulunkulu wethu ongcwele, liphikelele eKhenana. Wena uNkulunkulu wethu onamandla waveza amanzi laphuza ibandla. Nakalokhu uNkulunkulu onemcabango emihle ngempilo zethu, uNkulunkulu wethu ongcwele, sikunikeza udumo nezibongo. Sazokhuluma ithemba ngezwi lakho eliwumhlahlandlela wokuphila kwethu. Baba wethu ongcwele, sikunika udumo lonke, thatha indawo yonke ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. Amen. Sithola izwi likaNkulunkulu ke bazalwane ekseni esilithola ngenceka kaNkulunkulu elikhuluma lapha encwadini yamaHubo. Kukhuluma uDavide, kukhuluma umuntu wosizi, umuntu owaqala ukuzingela uSathane ukube uNkulunkulu wayengenaye, engabe wafela ekweluseni. Uma ngabe silandela kancane umlando kaDavide, siphindela emuva, ngiyazi ukuthi ziningi ingceke kaNkulunkulu ezilalele nezwazi umlando abantwana baNkulunkulu abalaziyo izwi kaNkulunkulu ukuthi uDavide ngenxa ukuthi impilo yakhe kwasebuncaneni bakhe wayekade engazalekanga kahle, so ubaba wakhe akazange aze amthande noma amthathe njengengane yakhe okufanele ukuthi iphile. Wathathwa wayisa ekwaluseni, ngoba khona ekwaluseni wayezohlangabezana nezimo nezilwane eziyingozi ezazingase zidwengula impilo yakhe. So uma ngabe uDavide one day esekweluseni ehlangabezana nebhere, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamnikeza amandla ewumfana wasekweluseni. Ungayikhohlwa ke leyo ndaba ukuthi uJehova wamnikeza amandla ewumfana eyingane. Lithi kwenye indawo wayebovana, uNkulunkulu wamnikeza amandla okudwengula ibhere, maqede wadlula walishiya. Elithi iBhayibheli wathi mesebuya ngelinye ilanga wathola ukuthi sekunoju lweyinyosi, sekunamakhekhe, wafika khona watapa wadla entweni eyayikade izobulala yena, kwajika sekuyena ozodla lapho. Ngenye
ilanga uDavide esakhona futhi lapho empini wahlangabezana nengonyama nawo futhi waphinde wayidwengola uNkulunkulu wamupha amandla. uDavide ke uma ngabe uyilandela ihistory yakhe uNkulunkulu ehamba naye ngelinye ilanga uSawule inkosi yake yafuna ukumbulala alibongo igama lika Jesu kodwa uNkulunkulu waphinda futhi wamphephisa. So uma ngabe sikhuluma noma sizwa kukhuluma uDavide kukhuluma umuntu owadlula ezintweni eziningi. Uma ngabe uzophinda futhi ucabanga indaba kaDavide kukhona la khona ake wona yizi uNkulunkulu wayekade esemvikele wamsikelela imena edlula kuzo wake wathatha uUriya wayombeka empini ku front line wempi ukuze ayena asale ngemuva athola umkakhe. Lithi izwi lenkosi wathi mangabe emthola umkakhe umva uUriya eseshonile wase ethola ingane kumka Uriya. Ingane akayitholayo lapho wabe ingane ngelinye ilanga lithi iBhayibheli yabe seyagula. Yathi mangabe igula ingane uDavide wafasta wase egqoka ingubo zamasaka ezihuqa ngomlotha ngoba efisa ukuthi ingane yakhe iphile. Kodwa lithi izwi lenkosi ingane yakhe yabe isiyashona. uDavide kwathi inceku zisasaba ukumtshela ukuthi ingane yakhe seyishonile. Lithi izwi lenkosi wabe siyayibona zimshalazela zingakwazi ukumbheka emehlweni. Wababuza ukuthi kwenze njani umntwana engabe usehambile yina. Zavuma ngoba yayingasekho indlela. Lithi iBhayibheli wabe eseyahamba wageza wagqoka ingubo zakhe ezibende zobukhosi wahlala ehlane sakhe sobukhosi wadla ukudla. Wathi ke bekufanele ngabamtshelile ngoba umntwana akasekubuya eze kuye kodwa uDavide oseyokwazi ukuthi aye kuye. Lana ke bazalwane uma ngabe sikhuluma ngoDavide sikhuluma ngomuntu onjalo odlule inhluphekweni waphinda wadlule impini kodwa uNkulunkulu waphinde wamnqobela. Nginesiqiniseko ukuthi ngesikhathi enze njalo uDavide wabe esiyaphendula ngoba wabona ububi bakhe ukuthi mhlambe into yalidela ukuthi ingane ize ife kungendlela ingane yatholakala ngayo. Will never know. uNkulunkulu will be the only judge. So egameni lika Jesu ngiyathanda ukusho namhlanje ekseni ukuthi uNkulunkulu wethu esimkhonzayo lithi iBhayibheli noma ziningi ke inhlupheko zolungileyo uyamkhulula. Lithi mangabe liqhubeka lithi akwephulwa nanelilodwa lamathambo akhe. Sithatha ke le ndaba sibuyisele kithina njengebandla likaNkulunkulu. Nowadays kunezimo esidlula kuzo nesidlule kuzo emhlabeni wonke. Abanye bethu ngenxa yalesi sifo balahlekelwe imisebenzi kwathi kubuya ku lockdown yokuqala kwakuthiwa usabuyela emsebenzini. Abanye bagulelwa, abanye bashonelwa, abanye kwenzeka izinto eziningi njengoba sihlezi njengamanje mhlambe nasesiswini ulambile awazi ukuthi uzothathani uhlanganise nani. Lithi iBhayibheli uJehova ziziningi inhlupheko zolungileyo zinjalo yena uNkulunkulu uhlalele kona ukuthi amkhulule kuzona zonke kuze kungaphula nanelilodwa ithambo lakhe. Ungamnendaba ukuthi abantu bayakwesabisa bakhuluma ngani. Ziningi izinto ezisabisa ezweni kulezi insuku kukhulunywa ngovaccine kukhulunywa ngayo yonke into ongase uyicabange but uNkulunkulu lithi iBhayibheli uyamkhulula kuzona zonke. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu futhi unemcabango emihle. Ungakhohlwa ukuthi nakuba umhlaba uphithizela nakuba umhlaba unyakaza kodwa izwi likaNkulunkulu lisamile. Lithi unemcabango emihle ngathi futhi uNkulunkulu uhlalele kona ukusikhulula esiphithiphithini sasezweni. Wena ungasabi, rest assured ukuthi noma umhlaba unganyakaza noma umhlaba ungazamazama noma umhlaba ungabheka upside down kodwa uNkulunkulu wethu usekhona uhlalela ukusikhulula. Angiyazi namhlanje inhlupheko obhekene nayo kodwa yinye into engathanda ukuqinisekisa ngayo ukuthi umkhululi kaIsrayeli uhlalela ukukhulula. Umkhululi kaIsrayeli uhlalela ukuzwa ukukhala kwakho. Lithi iBhayibheli useduze nabanhliziyo zabo zidabukile. Ngiyathanda ukusho ukuthi abanye kade bengcwaba izihlobo zabo, abanye zisesibhedlela abazi noma zizobuya. Kuyakhuleka ubusuku nemini nobuthongo abusehli kahle ngenxa yesimo esifikile. Kubhlungu ukuthi ugulele isihlobo sakho, sihlobo sami ungakwazi ukuyombona esibhedlela kwasayona leyo nto iyodwa ibanga ifrustration iyodwa. Kodwa ngiyathanda ukuqinisekisa ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo siyakwazi ukumthumela esibhedlela angene ngomkhuleko awenze umsebenzi ngoba lithi iBhayibheli isandla sakhe asifinyeziwe ukuba singasindisi. Ngiyathanda ukuqinisekisa ukuthi uma amadolo akho ayaxeka
nasenhlizweni yakho ukhathazekile nengqondo yakho iyaphithizela ngoba uyagulelwa mhlambe sekuze kwafika ekuthenini sewushonelwe awazi nani ukuthi uzothatha uhlanganise nani ngenxa ukuthi izimo ziphambana nawe uNkulunkulu uyakhulula nakuzona zonke lezo inhlupheko mhlambe awazi ukuthi eswini namhlanje uzolala udleni nezingane zakho abanye babilisa ngisho amanzi izingane zizeyilale ngenxa yesimo esikhona esifikile ezweni lalela wena awukakazokufa futhi awuyona lenhlobo ezofa manje ngokweqhinga likaSathane nesela nomphangi kodwa uNkulunkulu unemicabango emihle ngawe ungakhathazeki ukuthi ifridge njengamanje linamanzi alinalutho izingane maze kamakhelwane zibona idenoni kodwa mayibuya ziza kwakho zikhangwa amanzi efridgeini ungakhathazeki uNkulunkulu unemicabango emihle ngawe okwakho ukuthatha awakha amehlo uwasuse esimeni obhekene naso kodwa waphakamisela entabeni athi uDavide ngiphakamisela amehlo ami eintabeni usizo lami liyovelaphi na athi liyovela kuJehova owenzile izulu nomhlaba yena ongavumi ukubonyana lami lishelele athi ngoba yena olondoloza Israyeli akozeli akalali alibongo igama lika Jesu sibonga sikhonza uNkulunkulu esimbongayo noma kukuhle noma kukubi uNkulunkulu ofanele ukudunyiswa umdumisa maqede azangenelele esimani sakho komdumise ungaphethe lutho esandleni ingekho into ebongekayo umdumise usenhluphekweni athi umhlabeleli uNkulunkulu wethu okhona ungena nathi nasemlilweni umlilo akawucishi wena ukulala uyitshela ukuthi uzovuka ekseni isimo sakho sesiguqukile kodwa uthola ukuthi sewuthandazile isimo sikakaguquki uNkulunkulu yini indaba ufuna ukukukhombisa ukuthi ungena nathi emlilweni akawucishi umlilo uNkulunkulu walo lonke uhlobo lwemlilo ekhona noma ngathiwa sayiphinda kasikhombisa phezu kwempilo yakho uJehova unamandla okuyicisha leyo mlilo evuthayo unamandla okucisha lo mcibisholo ebhekiswe ngakuwe unamandla okuthulisa zonke izimpi ezibhekiswe ngakuwe ungakhathazeki ukuthi kukhulunywane ngawe ukuthi abantu bahlanganisane ngawe ukuthi umhlaba kwenzakalana emhlabeni uNkulunkulu wethu unamacaba amahle ngawe uNkulunkulu wethu uNkulunkulu othulisa zonke ivunguvungu ngisho neyiphepho ziyamlalela ngisho nolwandle lwamlalela wavuka uJesu esivunguvungwini kade abafundi bakhe behluleka ukuthulisa ulwandle ulalizamazama uJesu wavuka wathi kwenziwa yini nibe nokukholo okuncane na maqede walithulisa ulwandle lwathula lwathi uNkulunkulu wethu asikho isimo angakwazi ungenelela kuso uNkulunkulu ongenelelayo ngoba unguJehova ovula indlela la ehlane ingekho khona la khona umhlaba ukubona khona uphoseka emgodini omnyama nohlokoma nomndeni wakho kuthiwe kazi uyokaphume yini kazi umephuma uyophuma kanjani kodwa qhamuka uJehova elithi iBhayibheli ziningi inhlupheko zolungile kodwa yena uyamkhulula kuzona zonke alaphula nelilodwa ithambo lakhe ngenxa yeinhlupheko uNkulunkulu olindayo uNkulunkulu olalelayo uNkulunkulu ophendula umkhuleko mangithi uNkulunkulu olindayo ngichaza ukuthi uNkulunkulu olindela ukukhala kwethu ubusuku nemini alibonga igama lenkosi ngoba lithi iBhayibheli uyakubazwela abakhala kuye imini nobusuku ungayeki ukukhala ungayeki ukuthandaza until isimo sakho size sishintshe ungayeki ukuthatha amehlo akho uwabhekise kuJehova la usizo lakho livela khona until isimo sakho sishintshe uyedwa umuntu okwazi ukushintsha isimo somuntu akuyena umthandazo othize ongakunikeza intambo akuyena umuntu othize ongakunika amanzi akuyena umuntu othize ongaqhokisa isikipho esinekhanda lakhe kodwa uyedwa umuntu okuthi mangabe ubuso bakho bube babheka kuyena phezulu bese buyabuya sebukhazimula sebukhanya uJehova sebawoti uNkulunkulu okwazi ukukhulula umuntu kuzona zonke inhlupheko zakhe mhlawumbe usesibhedlela uyagula njengoba ngikhuluma
uyayibuka lenkonzo kodwa uyibuka kabuhlungu usenhlungwini ngiyacela ukusho ukuthi noma ngabe sekuthiwa unasifosini noma ngabe odokotela bathi oxygen yakho iphansi kangakanani uJehova ukhona esimeni sakho ukhona lokukhulula wena okwakho ukufanele ukuthi ukwenze ukuthi ube nokukholwa just have faith to our God ngoba uNkulunkulu wezimo zonke uNkulunkulu okwazi ungena nomuntu esibhedlela aphinda aphume nenginabo ubufakazi babantwana bakaNkulunkulu abangena esibhedlela baphinde baphuma uJehova ongathi noma uyazizwa inhlungu ukuthi sezingaphezulu kwamandla kodwa uNkulunkulu wethu ukhona wethembeke esibhedlela wethembuka usekhaya ungena lutho ungazi ukuthi usizo lakho livela kuphi abantu mhlamba abanye sewuzewa umuntu obukelwa phansi noma khela nabasathanda ukukusiza ngoba bafuna ungenelela esimeni sakho kahle bazalwane akekho umuntu othanda ungenelela esimeni somunye umuntu ngoba wonke umuntu uneyinkinga zakhe yingakho lithi iBhayibheli ngiphakamisela amehlo ami eintabeni usizo lami liyovela kuJehova kuyenzeka kumuntu athi uyakusiza abuyaphinde futhi ayokhuluma ngawe kodwa munye umuntu othi mase kutakulile angabuye futhi athatha inkinga yakho iyokwaziwa umhlaba wonke ukuthi nimbona nje usizwe yimina ku1 no2 no3 bengasakwazi ukunyakaza ngafika ngamsiza uNkulunkulu ongenelela uxakekile izingane zikhala zingazi ungazi ukuthi uzoziphakelani angenelela uNkulunkulu uyothi mawusumbizile ubone kuqhamuka umuntu ophethe igrosa azothi laluphekile sewumbize kahle usefikele ukuzokhulula esimeni sakho usefikele ukuzokhulula einhluphekweni zakho ngoba uyazazi wena okwakho ukuthi uzibale uzimenshine ngamagama ngazinye uzibale phambi kaNkulunkulu umtshela ukuthi akusekho kunye akasekho umunye uNkulunkulu engingaya kuye ngaphandle kwakho uNkulunkulu okwazi ukukusiza noma ngabe kuthiwa umuntu ohlula ngisho nayisimilo alibonga igama lenkosi okuthi wena mawuke wabona nje isiketi ongadlula isiketi alibonga igama likaJesu uyakwazi ukusiza isimilo sakho mawuzinikela kuye athi umhlabeleli ozinikelayo aphathwe nguye uyamnqobela nezitha ngoba ngisho nenyama yakho mawungekho kuKristu iphenduka ibe isitha sakho semihla ngemihla into ongakwazi ukuyinqoba kodwa mawuke wathatha amehlo akho wathi Nkosi ngiphila nalenyama ngiphila kulomzimba angikwazi ukuyihluleka angikwazi ukuyisiza usizo lakho uJehova uyakusiza ukuthi usibone isiketi uthi ibona intombazane yinhle uyedlule ungabi nandaba ngenxa ukuthi amehlo akho asefocuse kuKristu until ufike enkosikazi oyokwazi intombazane uthathe yenza unkosikazi wakho ungena naye emshadweni uyakusiza ntombazane yami noma ngathiwa wena make wamisa umfana awunaye uno emlonyeni wakho uJesu uthatha uno awufaka emlonyeni ukwazi ukuthi ungabi intombazane eyaziwa abafana bonke bendawo uNkulunkulu uyangenelela ukuthi aqoqe isimilo uthi kade waziwa ukuthi wena nanombani odlule kuwe uzokwazi ukuzenzela noma kanjani kodwa mase kufika uJesu ufika nokuphelele afika kukhulule alibanga igama likaJesu afika akhulula isimilo sakho afika aqoqe akwenza ukuthi uhlonipheke noma ngabe uthi mangabe uhlula abantu bakhwifa amathe uthi mase kufika uJesu akwazi ukuqoqa isimilo abantu bakwazi ukuhlonipha abantu bakwazi ukukuthanda abantu bakwazi ukukulalela ngenxa ukuthi sekufika uJesu wazoyisiza impilo yakho and yena ukusiza ngeqiniso and yena uma sekusizile uhlala nawe adle nawe angasuki kuwe wena kwakho ukuthi uhlale ungasuki kuye ubekezelele zonke inhlupheko zesikhathi ezifikile ngoba uNkulunkulu uhlalela ukusikhulula kuzona zonke inhlupheko yingakho lithi iBhayibheli encwadini yamaHebrews chapter 4 sinompriest omkhulu olingiwe
kuwe kukho konke ukuze akwazi ukusimela uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu. Lo mpristi omkhulu uyamthatha uhlale naye, udle naye, naye adle nawe, akulalele. Uyena muntu okwazi ukukulalela nasebusuku abantu sebelele sewukhala wedwa. Umpristi omkhulu uhlale khona. Yini indaba ahlale khona? Ngoba uhlalela ukukhulula enkingeni yakho. Ingakho lithi iBhayibheli akozeli akalali. Alibongwe igama likaJesu ngoba uhlaleleni bazalwane, uhlalela ukusikhulula noma kuyisikhathi abantu bebhekile noma abantu sebelele, kodwa umpristi omkhulu uhlale khona elindele ukukhulula kuzona zonke inhlupheko zakho ukuze uhambele phezulu, ukuze ufakaze ngaye, ukuze umbonge. Uthi yena ngibize ngosuku lwenhlupheko, mina ngiyakukhulula, wena bese uyangidumisa. Alibongwe igama lenkosi. Yinye kuphela uNkulunkulu into enza ukuthi asikhulule, ukuthi ufuna ukuthi simdumise. Angathi mase kukhululile bese uyakwabanye uNkulunkulu, angathi mase kukhululile bese uyokhonza abanye abantu, angathi mase kukhululile bese usidumisa wena. Kodwa uNkulunkulu ufuna ukuthi mase kukhululile bese wena uyamdumisa, bese uhlala kuye. Namhlanje kuseni uma ukuthi awukazi ube nenhlanhla yokuthatha uJesu mamkele abe inkosi nomsindisi empilweni yakho, ilona ithuba. Noma ngabe usejele, uboshiwe, uyayilandela le channel, uNkulunkulu khona nasejele uyangenelela. Kungenzeka ukuthi ngokombuso wakulelizwe uboshwe uhlala udilika jele, kodwa ngokombuso wasezulwini ube sewuyakhulula, uphila ingunaphakade. Noma ngabe ubukade uzofela ejele, kodwa abantu bathatha ukuthi kufa isibosho, kanti abantu abazi ukuthi kufa isibosho ebese sikhululiwe sikomunye umbuso. Alibongwe igama lenkosi. Akuthethelele zonke izono owaziboshelwe ejele. Lithi izwe ngokomthetho kahulumeni kuthi kufanele ukuthi udonse isigwebo, kodwa ngokwezulu zonke izono bese ziyesulwa. Alibongwe igama likaJesu bese uba ngokhululekile impela, ngoba lithi izwi likaNkulunkulu uma indodana yomuntu inikhulula niyoba ngabakhululekile impela. Makabosha rabosaya shikamokhanda rikakarabosaya manda rabosike. Alibongwe igama likaJesu. Ufikele ukusikhulula maqede bese siyakwazi ukuhlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu, sidle kanye naye, naye adle kanye nathi. Ngoba uNkulunkulu ongathanda ukusibona sifele ezonweni, akathanda ukusibona sifele enhluphekweni. Alibongwe igama likaJesu. Uvingakho uNkulunkulu eyawayidela indodana yakhe. Lithi iBhayibheli uyena ongayigodlanga eyakhe indodana, kodwa wayinikela ukuba yehlize emhlabeni izobafela bonke. Yingakho izwi lenkosi lithi wabafela bonke ukuze abaphilayo bangabe sayiphilela bona, kodwa baphilela uJesu owafa waphinde wavuka. Noma ngabe ukuphi nendawo wakufela. Alibongwe igama likaJesu. uKristu waseNazaretha, noma ngabe uyintombazane eyaziwayo endaweni ukuthi wena udume ngokukhipha izisu, noma umama endaweni owaziwayo ukuthi bonke abafuna ukukhipha izisu beza kuwe. uJesu namhlanje nawe ukwanele, ulindile, ulinde ukukhulula kuzona zonke inhlupheko. Alibongwe igama likaJesu, ngoba kuyena ukufaka enhluphekweni. uSathane uyakufaka enhluphekweni, uSathane uyakufaka ezonweni, kodwa uJesu uyehla umkhululi kaIsrayeli azokukhulula. Alibongwe igama likaJesu. Mawuvuma ngomlomo wakho, ukholwa ngenhliziyo, bese uyavuma ngomlomo wakho, kube sekuba ukusindiswa kwakho. Ukhona umkhululi kaIsrayeli uyakukhulula namhlanje. Ulindele ukukhala kwakho, ulindele ukuzwa ukuthi wena uthini ngenhliziyo yakho. Alibongwe igama likaJesu. uNkulunkulu
waso zonke izimo esingena kuzo asikho nesodwa esimehlulayo. Ingakho lithi izwi lenkosi uyindoda yempi, umafunga ngajiki, u-alpha no-omega. Alibongwe igama likaJesu. Ingakaqali inhlupheko yakho wayesekhona, wayeseyazi. U-alpha seyiphelile inhlupheko yakho, esekukhululile. Ukhona uhamba nawe indlela yonke, u-omega weimpilo zethu. Alibongwe igama likaJesu. Okwethu ukuthi sihlale kuye, sazi yena yedwa, ngoba uNkulunkulu othi singabi nabanye onkulunkulu, ngoba yena uJehova onesikhwele. Alibongwe igama lenkosi. Ngakho kasihlaleni kuye bazalwane, nomethe ukuthi inhlupheko ithini, noma ngabe impi yakho isashisa kangakanani. Ziningi inhlupheko, akushwanga ukuthi ngeke ifike mase singabantwana bakaNkulunkulu, mase sinikela kuJesu. Umbuso esisuka kuwo, umbuso obumnyama, umbuso kaSathane, vele sisuke sifuneka. Nawe osuhambe wahamba endleleni waze wakhohlwa, wase uya backslider, uJesu namhlanje ukulindile lezo inhlupheko ezakwenza ukuthi uzushiye umbuso ongenakuzanyazanyiswa wokukhanya, ubuyele embusweni obumnyama. Ukulindile uNkulunkulu ukuthi shiya lawo mbuso obumnyama, qashula emaketangeni obumnyama, uzongena ekukhanyeni. Alibongwe igama lenkosi. Noma ngaba ukade sewile, mhlambe bakuhlebe bandleni okade ukhonza kulo, mhlambe wahlukumezeka ngandlela thizeni esingayazi. Vele uSathane uhleza nama-agents akhe everywhere ukuthi azokukhipha embusweni wokukhanya ukuze uye bumnyameni. Buyela mntwana kusakhanya, buya mntwana ubuyele ekhaya. Ziningi vele inhlupheko zolungileyo, akushongo ukuthi mase sizinikela kuJesu zizophela, kodwa mawuzinikela kuJesu ukuqala kwempi, ngoba usubhekana nemibuso emibili ephikisanayo. Umbuso obumnyama uphikisana nokukhanya, nokukhanya uphikisana nobumnyama. Kodwa kunjalo uJehova uyakhulula. Alibongwe igama lenkosi. Indoda yempi iyakhulula. Hallelujah. Ayibongwe inkosi yaphakade. Sengizohlala phansi, kukhona indaba engithanda ukuthi ngiyikhulume. Indoda eyayikade isebenza eGoli, ayibongwe inkosi, yahlala isikhathi eside ibekile imali yayo. Kwathi ngesikhathi imali yayo seyihlangana, yasiyayithatha yahamba nayo yayekhaya. Ngesikhathi ibeka imali, ibeka nesikhwama seyinsimbi ukuthi izozenzani mayifika ekhaya. Angikwazi yayizokwenza, kodwa kunye engikwaziyo ukuthi yathi mayifika ngasekhaya, ngoba kade yahamba ayisazazi neindlela mawusuka esitobhini ukuthi kunengozi ngala, kunomgodi ngala, kusahanjwa ngenxa ukuthi ayisibhungile yami iminyaka eminingi ekhaya ingasaziwa, neindlela ingasazazi. Yafika yakhalakathela emgodini, yahlala kwazi kwaba sekuseni. Uma ngabe kusekuseni kuqhamuka abafana beyidlulela, bayezwa khona umuntu omemezayo othi ucela usizo. Alibongwe igama likaJesu. Baya abafana bathola ukuthi ubaba ukhona usemgodini unesikhwama sakhe. Ayibongwe inkosi. Mabethola ukuthi lesi sikhwama, ubaba bese bethi baba kulungile, sizokuphosela intambo uyibophe ngayo esiswini. Mangabe siyibophile ngayo, thina sobe sesiyakudonsa ukuze ukwazi ukuphuma. Alibongwe igama lenkosi. Uma ngabe abafana bemphosela intambo ubaba ayibophe nangempela esiswini, maqeda abophele nesikhwama sakhe sineyinsimbi, bamdonsa abafana. Mabethi bamdonsa abafana, iqashuka intambo ngenxa ukuthi izinsimbi ziyesindisa esikhwameni. Baphinda abafana baxake ukuthi ubaba yinda masisiyamdonsa intambo esiyenzile, siyazi ukuthi strong angaka iqashuke. Baphinde bathi baba sekwenze enye intambo, bayenza abafana intambo bayile, baphinde bayiphosa okwesibili. Aphinde futhi baba ibophele kuye, aphinde abophe nesikhwama sakhe, bamdonsa abafana, iqashuka intambo. Kwathi ngokwesithathu bamnika futhi ubaba intambo, bayiphosela kuye. Bathi mangabe iphosele kuye, ubaba enze same thing akade yenze ekuqaleni. Ngokwesina abafana bahambe bayolunguza, bathola ukuthi ubaba inkinga yakhe
ukuthi bathi bemphosela intambo esikhundleni sokuthi aphume yena yedwa ubaba afuna ukuphuma kanye nesikhwama sakhe alibonga igama lenkosi esigcwele insimbi intambo engeke ikwazi ukubamba yena iphinde ibambe nesikhwama esigcwele insimbi kwalunguza umfana oyedwa ubaba sebeqalile kumdonsa wathi baba dedela intambo baba dedela isikhwama intambo izoqashuka futhi ngeke uzuphume kwacaca ukuthi ubaba kafuni ukudedela isikhwama baze bamshiya abafana sebefikile abafana bezomkhulula alibonga igama lenkosi nawe ngenzeka ukuthi uNkulunkulu ufuna ukukukhulula namhlanje ufuna ukukusiza kodwa kunalento ibambile ocabanga ukuthi usizo lwakho luvela kuyo lalela mntaka baba usizo lwethu luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba abanye bahlele emshadweni engaveli uNkulunkulu abazakhele yona ngezinto zabeyithize izofinyanga ngelinye ilanga uzophela umshado izofinyanga ngenye ilanga uzohamba umuntu abambelele kuye lalela sekusekuseni ngikunikeze nansi inhlanhla bambelela kuJesu ngoba intambo bambelele ngayo njengamanje izoqashuka dedela intambo ubambelele kuJesu dedelela isikhwama seyinsimbi ukuze ukwazi ukuphuma emgodini uJesu uyasiza ngeqiniso uJesu idwala laphakade uJesu ithunzi lokuphumula uJesu usizo lokuqala empilweni yakho mawufuna ifirst aid ikhona kuJesu uhlale uzokusiza dedela intambo uJesu sefikile uzokusiza ngeqiniso ziningi inhlupheko zolungile kodwa uJehova uyamkhulula kuzona zonke akwaphula nelodi ithambo lakhe ukhona umpristi omkhulu olingiwe kuzona zonke izinto wangena kuzona zonke izimo wangena kuzona zonke inhlupheko uyasazi isimo sakho uyasazi isimo sakho uyayazi inhlupheko yakho namhlanje zinikele kuye uhlale kuyona mangaba backslider buyela kuJesu buyela enkosini isikhathi sisekhona kuyafiwa eminyango nanti ithuba uNkulunkulu akunikeze lona mhlambe lokugcina ngeke uphinde ulithola linye lokubizela enkosini surrender all to Jesus egameni likaJesu kuzimpilo yakho iqale kabusha ke uqala ipage elisha ngempilo yakho uJesu ufuna ukuqala nawe ipage elisha ngakho ke sinikele kuye uhlale kuye udle naye nawe adle nawe ngicela sivala amehlo siyabonga uNkulunkulu ongcwele sibonga izwi lakho uNkulunkulu ophilayo lona liumhlahlandlela wokuphila kwethu lona lisinkwa sokuphila baba wethu onamandla onke lona liyasiza uNkulunkulu wethu ongcwele liyakhulula baba wethu onamandla nasekuboshweni konke dwala lethu laphakade wena wethu inkosi osizo lethu livela kuye baba wethu onamandla sebelalelile abantwana bakho sesidlile uNkulunkulu wethu ongcwele lihlale lokusikhulula lihlale lokusiza lihlale lokuguqula ingqondo baba wethu onamandla lihlale lokunika ithemba nasesimene ukubona engathi asiguquki lihlale lokuqinisa amadolo axegayo baba wethu ongcwele abanye Jesu bafihlile ihlobo zabo abanye uNkulunkulu wethu ongcwele bayagula baseyimene ezahlukene kodwa uNkulunkulu okwazi ungenelela kuzona zonke sikunikeza udumo uselula isandla sakhe esinamandla negunya uNkulunkulu wethu ongcwele usabafihla abantwana bakho siyabonga Jesu abanye bafisa abantwana baba wethu ongcwele siyakhuleka uNkulunkulu onamandla ukuthi Jesu baphe njengokufisa kwakho baba wethu ongcwele ukupha kwakho